Inkontileka yehlandla lokuqala likaMkhwanazi lokuba ukhomishana wamaphoyisa esifundazweni izophela kusasa. Kodwa-ke usazoqhubeka kulesi sikhundla ihlandla lesibili kusukela mhla lulunye kuNdasa. After careful considerations, reviews, assessments in terms of the work that General Mkhwanazi have done in this province, we came then to the agreement and I gave him another 5-year fixed-term contract. Bekubhekwe ngabomvu ukuthi ingabe izovuselelwa yini inkontileka kaMkhwanazi kulandela izigameko eziningi esezenzekile kusukela abamba isithangami sabezindaba sokubika ngenkohlakalo emaphoyiseni ngoNtulikazi nyakenye. Undunankulu wesifundazwe uthi ukuvuselelwa kwenkontileka yakhe kusho ukuthi izoqina kakhulu impi yokulwa nezigebengu. And for the conclusion of the contract renewal, I think now we are quite comfortable as the people of KwaZulu-Natal that the war against crime in KwaZulu-Natal is going to gain strength from strength. Ngesikhathi ethula inkulumo ebhekiswe kuMkhwanazi izolo, uMasemola uthe kulomsebenzi wakhe angashiyi ngaphandle izinhlaka zomphakathi ekulweni nobugebengu. Okhulumela izinhlangano eziqapha ubugebengu emphakathini uSiyandabiyela uthi basebenzisane kahle namaphoyisa kule minyaka eyidlule ngaphansi kobuholi bukaMkhwanazi. Ukubambisana noProvincial Commissioner kwaZulu-Natal ubaba uNdonga kusilekelela kakhulu ukuthi siqale sihambise emphakathini. Sikhulume nomphakathi njengama CPF sihambisana naye ukuthi iziphi ingqinamba ebhekene kwanga ukuthi wazi wakhipha ikhwelo lokuthi bonke station commander bakhe bakwaZulu-Natal zonke ideshi zo184 abakhulumisana nemphakathi njalo ngenyanga. Kusenjalo ukhomishana wamaphoyisa uMasemula uphinde wacacisa ngamasamanisi ambizele enkantolo ezochaza ngethenda lika 350 million. Yes, I've been served with a summon to appear in court. I'm not charged. So whoever would say I'm charged is wrong. I'm not charged. Mkhwanazi ukujabulele ukuqoka kwakhe kulesi sikhundla ihlandla lesibili. Wathembisa ukubeka ukuphepha kwabantu baseNingizimu Afrika phambili.